Mana baba, auntie uzama ukwenza i-rehab. Uzama ukujika umuzi wasekhaya kube i-rehab. Auntie? Yeah? No. Inqiniso lento baba ishoyo. Yenzeni? Usufaka amaphara la ekhaya kunjani manje? Seku-rehab la. Akusi-rehab lena. Isosizweni lekhaya. Yazi angazi ukuthi ikona kuphi okuwesa. Ukwazi ukuthi indoda yakho iyinja. Noma ukubukela umngani wakho eshada indoda yakho. Ngizokhuluma amaphoyiseni ngizwe. Ngizokhuluma. Ayikhuluma phela. Hamba wena ukhulume. Mina ngibatshela ukuthi-ke mengisebenzisana nawe. Le mali bese uyisebenzisa njengokufakazi ngomthetho. Uqhabanga uyazi ukuthi umthetho uphulwa kanjani. Ngizolilwa ngeyami indlela lo daba. But icabangisise le mhlawumbe. What? Ngithe phuma. Ngicela uzama umbekezela sithando sami. Okay. Bona. Nahanela wonke umuntu ofuna ukubona. Baby. Zakethela. Baby. Zakethela. Baby. Babe, ngimudisa wakhe ngeke ka hloka letho. Kwenzakalani? Umphumutsa amahulo ngamadala, untsamisa tsileng tsa ho loka. Ka baka la lebitso la hae. Babe. Le hanka tsa maghohlonyana uthi wa lefo ngeke ka hloka letho hobane ona le nna le re la hae le sikokotlelo sa hae di a ntshidisa o tlotsa hlo yaka. Come on, wa kgapatseha. Ke tla ka ntlong ya Jehova nakong tsohle tsa bophelo ba ka. Ke tsamaya kgahlano. Uzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Nakho kuzokwenzeka. Morning. Uzonikeza bomthetho lonke iqiniso. Ubachazele konke. Boss konke ongakanani ngadlo. Le mali uqhabanga ayifake kule NPO yakho. Hayi ngeke. Ngento ngekwazi ukwenza lokho. Soboshwa. Kapsile. Angikwazi ukuthi ngihlambalaze emphakathini. Icabange lento, cabanga sengidonsa sengufaka ejele. Wena ngathi uyakhohlwa ngugabisile phela mina. Kuhle ngoba uyakwazi lokho. Ingakho ke kufanele ulikhiphe lonke iqiniso. Iba mnene. Thana wena bekuyimali yomnikelo. Alikho uqale kwamukeleni umnikelo. Imali eningi kangaka isikhathi esisodwa. Hayi bazosola. Uqhabanga wayengumfundisi wenu ngekade lokho kwenzeka. Ingakho ungasolanga lutho. Okay, maybe kanjalo. We manje mase bengibuza imibuzo ngabacabanga zoba njani. And sekunalento entsha lengiyenzayo sekuba nenkhinceke. Wena ukhinceke. Hilanga ngalaxoshe izinkukhu. Thana ngithinta umondle. Kanti namhlanje uyakhumbula kwenzakalani lokho kokugcina sudula inyawo. Kwalahleka ubufakazi besinabo. Okay. Now Ima. What if passport le mali? Oh, okay, sorry. Yeah, imali vele okungcola bamaphoyisa futhi bayithathe. Sorry. Ngone yami right? Right, wena? Ngijabula njani ukubona phela bengifuna ukukhuluma nawe. Ube nenhlanhla kodwa ngoba bengizochecka nje how things are going. Kumele ngiclubini fast. Okay. Khuluma WhatsApp. Ngizongena state indabeni ke. Udinga usizo lwakho. Okay. Zakethela usejayivini. Indawo le matraks amphatha kahle so udinga umuntu nje ongameseka nje amsupport. Of course, Dwana, ama drugs la dealer now.
Akuyonto okudlala. Amademoni straight. Kakhulu ntwana phela manje uhluleka kakhulu. Uyazama kodwa nakhona uyahluleka. And nami nje I feel like I let her down as umuntu wakhe ntwana. So ngicela nje uzama ukumsiza nje mhlawumbe ukhulume naye yabo. Kanjani ntana? Uma naye ntwana share lento odlule kuyona ngathi nawe nje une-experience yayo lento. Ntana, sikhuluma ngama-drugs la, angifuni ukuthi sizongihlanganisa nawo. I understand ntwana kodwa mhlawumbe istori sakho singamkhuthaza abone naye ukuthi angakwazi ukuba clean njengawo uclean phela wena ngithi usu-right manje. Ngiyakwazi lokho but ntwana ama-drugs mina ngibuyisela ama-memories amambi engingawafuni. Ngicela ukuthi ukhulume naye ntwana. Ngiyacela. Njengentwana yami sengithembe wena phela.